abantu abanemali. Abantu abadumile. Gigabyte wayishaya. Live performance. Lo futhi lo. Hayibo. Ifoni to. Hayibo. Hayibo mfethu. Hayibo ayisebenze phela uthi ngibo. Isebenze mfana. Isebenze mfana. Yekubaba ngithola ifoni bese ngithola. Izenzo ngikebuyela futhi manje endaweni lo. Afethu ngibona ukuthi ifoni fethu afethu ifoni yami afethu ifoni yami afethu. Hawu fethu ifoni yami fethu. Ithini password yale phone fethu? Letha fethu ngitshela password fethu ifoni yami le fethu. Ngathi ngoba ngilana fethu ngibekana nayo fethu hari mafethu phela ngakujayisela my brother. Hawu fethu afethu ngo20 fethu ngihamba. Afankinga mina fethu. Hayi fethu awuna no 100 fethu hayi fethu 100 le phone yabi fethu 120 fethu no 100 fethu awunazo ke my brother nazo ngicwele ngawe akulila fethu password fethu zobona fethu uvula kanjani fethu hayibo ntwana uthi ibona ifoni efana ekukhwini lapho uthi ngilahle kule phone majida azibeke uthi ngibo ngicofwale bethi yazi kama siyefana nani ntwana iyona hawe uNkulunkulu mkhulu awusimakade uyesabeka baba buka mfethu buka iyona impela buka iyona bafethu kuna ngiyabonga majida ngiyabonga bafethu ngiyabonga bafethu ngiyabonga